Sibonga kakhulu nje namhlanje ukuthi sibe nalomcimbi obe ingqophamlando ngoba kube okokuqala ukuthi sibe nawo owenziwe ke ilungu lesishayamthetho kuzwelonke uMashenge. Besizovela kumphakathi wala eWard 5 sizokhombisa ukuthi sabazali nathi sithunywe umkhonto sizolekelela izingane engingathi zidinga ukulekelelwa ezimfanelweni zesikole okanye iuniform. So ingakho ke sila namhlanje. No impela kunjalo honorable Noma semekhuluma nathi siYouclick nathi cha ake sambeni siye eMtubatuba eWard 5 phansi emakhaya sikisho mobilizer iyouth esaba abazali sifike la sizoyelekelela exakekile ukuthi sifike impela siphethe iuniform yabantwana abasafunda ecrash ngoba siyabuka ukuthi makuthiwa kubhekelelwa izinto zemfundo kubhekwa kakhulu ama institutions which is ama varsity ama high school ama primary ama crash ayekho umuntu oke ake awanaka kodwa siyazivele sizontshela cha inhlangano yethu lesikolo umkhonto wesizwephatha ubaba umsuluzi wasipha imendezi ukuthi asambeni sitshena abantu ukuthi nali ikhaya manje lizobanakekela uhle ngoba senzela namhlanje nje akhoma election akhona senza ubuntu ukuthi in our constitution ukuthi ayesibe nobuntu singamkhohlwa umuntu wakithi omnyama njengoba imember of parliament nje usomlomo hayi member of parliament ngensomlomo wenza into athe ubaba asenze senze ubuntu emphakathini wethu ngoba ithina kuphela la eMzansi esingabenzi ubuntu kwabantu bakithi. Siyabingelela kubazali siyabonga ukuthi ikwazi ukuthi nigcine niphumelelile ngiyazi kade sasiloku nilindele ukuthi sizofika manje umuntu ubanjwe umsebenzi that's why siyosacela ukuthi sicela ukuthi namhlanje leso sikhathi esincane siqhamuke. Ngiyajabulisa kakhulu ukuthi uyafika endaweni ufike umphakathi wakhona ukulindele la sifike sesilindelwa abazali bonke beingane ezifunda la eSinothando sifike kukhona zonke izingane kukhona nothisha besiphelezela nobuholi beregion iMotherboard yala eMkhanya kude kukhona neYouth League yala eMkhanya kude kanjalo namaward bebekhona bonke la bephelele. So kuyajabulisa kakhulu ukuthi uma nifike endaweni nibonakalise ukuthi umkhonto ukhona nawo umkhonto ufica ukhona futhi unamukele nivele nizizwe nikhululekile bekuyiprogram enhle kakhulu leya namhlanje. Siyabonga kakhulu nje Sinothando Crash kanye nabazali kanye neleadership yala eMtubatuba sub region naseMkhanya kude region. Ngingasho ukuthi masifika la eSinothando Crash izingane lezi ezikhuliswa ngediscipline nangenhlonipho imajority yazo zingichazeleke zibe ningi ezingichazile ngazi community ukuthi nami cha besazohamba ngeke ngiyobona ukuthi ikuphi la ngaya khona ukuze sikwazi phinde sibuye la because uyabona ukuthi le crash lema ngase ilekelelwe iningi engakwazi ukuthi ikukhiqize ngoba ingane zala uyabona ukuthi ziwilling to learn zikwazi ukukhuluma isiZulu phaqazi ingane zino 3 years even English yazo yinhle kwayona uyabona ukuthi improve. So isikole sikanje siyadinga sisixhase ngayo indlela esengenza ngayo sabantu abasha ukuze ngoba egcineni ngoba izingane kanjena nje beza kuthina kuYouclick kodwa sizobona ukuthi nathi nesitholayo sisize abantu bakithi abaswele ngoba vele iMK Party umsebenzi wayo ukukhulula abantu bakithi nalesikole siyalidinga usizo kakhulukazi ngoba siyabona ukuthi uhulumeni wakithi akanendaba nendawo lezi abantu bakithi abahlala kuzona. I have a right. Stop killing us. Stop killing us. Stop killing us. Stop killing us. Stop rape us. Stop rape us. We are tired now. We are tired now. We are tired now. We are tired now. Enough is enough. Enough. Siyathokoza kakhulu kwenisenzele khona. Siyabonga kakhulu kulesi sikhathi esiphila kuso.
uthi usabambe lokhuya ushode ngapha uthi usahlanganisa ngala ushode ngala. So lokho esenikwenzile siyabonga kakhulu, kungagcini ngathi nikwenze nakwabanye. Singafisa futhi ukuthi nabanye bakithi isizwe sakithi esimpisholo sentulile nabanye abangakwazi ukuthi babe nawo amandla ukuthi balekelele la ukudinga ukuthi balekelele khona basukume ukuze abantu babone ukuthi impela umkhonto wesizwe uyanakekela. Ingakho ngithi uyathandeka she. Ingakho sithi uyathandeka.